bandlalakho uyabona selomile limathise ngomsawakho ngokwethu kuphelile. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Haleluya bazalwane. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Amen. Bazalwane ngigcwele inyembezi akusona ezokukhala kodwa ezenjabulo. Ngiyaqala ukubona ubaba uNsibande. Kodwa ngisekhaya lezwi khona umzalwane owangifaka. Ngiyabingelela kubaba bonke, ngibingelela kumama bonke. Ithu Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane umama uGubede emakhonyeni. Bazalwane angiyazi ukuthi ngiqale kuphi ubufakazi enginabo. Inhliziyo yami yababhlungu kulokhu yana elifikile ubaba uNsibande ngabona egroupini yani imvula ngangakwazi ngisho ukuhamba. Ngizothula ubufakazi bazalwane engangazi bengangazi nabanye kodwa imisebenzi uNkulunkulu ayenzile emsebenzisa mikhulu bazalwane. Ngikhumbula ngelinye ilanga kwake kwathi ngisekhaya ngilalele ubufakazi ngisegroupini ngilalele nje inkonzo. Angisazi ukuthi kwa ubaba waye kuphi nendawo kodwa ngathi kuseThekwini. Ngangilalele lobu bufakazi bazalwane kanti imoto iphumile kunemali okwafanele beyoyikhipha eJozini. Uma beyikhipha kwi-ATM bafike befake ikhadi. Uma belifaka bazalwane ikhadi balifaka ngenhlobo uyakhipha imali akaboni ukuthi umshini ucushiwe. Bazalwane uma yethu uyazama uselifakile ikhadi alibuyi. Livele kubuye uma seliphuma kuphume lelo kungelona leli abalikhiphile. Mina ngisekhaya ngilalele ubufakazi egroupini. Bazalwane ngoNkulunkulu wavala ukuthi le mali ababezama ukuyikhipha bengakwazi ukuyikhipha. Uthe umethu uyahamba, methu uyabuyela nje uyabuka lisemoto. Sekunomuntu oselapha kwe-ATM. Uma efika kazange ahluphe wathi nali ikhadi lakho aliyikhiphi imali. Wavele wamnika kanjalo. Kuningi bazalwane kuningi bazalwane ngisho ukuphila kwami kunezimo la igama elithi uJesu Kristu inkosi isivumo. Bazalwane ngangingazi ukuthi uma uthi ngoJesu Kristu uyinkosi ukhuluma nenyoka ihamba iyathoba. Bazalwane ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabonga bazalwane. Engathi uNkulunkulu angangisiza ngihlale kuyo siyalalela abamtsibande egroupini. Usakhile kokuningi ngizibale mina ungakhile kokuningi khona izinto ebengingazazi khona izinto ukuthi mawuhambe emabandleni iqiniso ungalitholi. Ukukholwa uyazi ukholwe unezinto eziphethe ungazi kodwa kuningi asifundise khona. Ngiyambonga futhi uNkulunkulu sengigcina ngibonga ukubona ekule ndawo sengiyazi ukuthi hayi uma kuthiwa le in Richards Bay yebo makuthiwa kunenkonzo sengiyazi ukuthi cha nangu baba uMpontshane uyefike laba osibari. Ngingazi futhi ukuthi ngizala ekhaya kodwa ngiyabonga kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu.